bazalwane, ubaba, umama, yezwa ukuthi sekukhona nogogo nomkhulu nensizwa ne-Sunday school, neyintombi ne-Sunday school, egameni elihle lenkosi uJesu Kristu Msindisi wethu. Siyambonga uNkulunkulu-ke, ngiyathemba ukuthi ungigadele-ke ikhamera yami ngoba isinomkhuba ukuthi ihambe iphumule, and ngithanda ukuthi iphumule singakashaya isikhathi sokuphumula. Sizoqhubeka-ke ngelizwi lethu esikhuluma ngalo ngeviki edlule, kodwa-ke kulokhu sizodlula endabeni kababa nomntwana. Into engiyiphawulile nje noma angisho nje into engiyiphawulayo ukuthi uSathane ungathi uyasihlasela kakhulu nangokugula. Manje ngeviki edlule kunamavesi nje akhuluma ngokugula, ngigcine ngawafundanga kodwa ngigcine ngiwashilo ukuthi akuphi. Kusho ukuthi impela isitha siyalwa nathi, kodwa-ke futhi kufanele ukuthi siyilwe isitha, ngoba kusho ukuthi sinenkinga nathi. Uma beku-smooth yonke into, bekusho ukuthi kukhona okungahambi kahle kithi, bekusho ukuthi sihambisana naso isitha. Uma uhambisana naso isitha kuba mnandi ngoba sizama ukuthi kube nokuthula. Laphayana uRabshake mayikhuluma encwadini yamakhosi noHezekiya noma nalabo ababe bengabaholi, uthi dala ukuthula kanye nami. Ufuna ukuthi isitha sithi makube nokuthula phakathi kwaso noJuda. Ilonto-ke isitha esiyifunayo ukuthi ukuze sikuzuze masibe nokuthula nawe, kodwa masibona ukuthi akukuthula nawe sizokulwisa njengoba benza. Babona ukuthi hey, labantu abavuma ukuthi kube nokuthula, hhayi-ke yasuka kipi. Ngeke ingasuke impi uma kungekho ukuthula phakathi kwakho nesitha. Leyo mpi leyo izoba khona. Sizobheka-ke uMateyu 6 uverse 9, kodwa-ke sedlula-ke egameni likababa manje. Sesiya kuleli gama elithi malingcweliswe igama lakho. Singakafundi ngicela uMamngwane asikhulekele. Kuthiwa ngakho-ke anokhuleka kanje nithi, Baba wethu osezulwini malingcweliswe igama lakho.
umntwana uba negama kakhulu noma uhamba ethwele noma ephethe igama lika baba ngoba uzalwa ubaba bayigazi elilodwa. Kuyangifikela nje lokho ukuthi kaningi thina maZulu amakhosikazi ethu thina madoda siwabiza ngomasibanibani. Kuphakathi kokuthi usho isibongo sakhe okuyigama ubaba wakhe umakoti wakho abizwa ngalo ukuthi masibanibani, noma kakhulu ngasekhaya bayathanda ukuthi bavele nje baligagule igama lika baba wentombazane ukuthi kuthiwe masibanibani. Njengoba nje igama lika baba wami ku James, udadewethu uma eganele komunye umuzi kuthiwa awu ma James, babiza igama lakhe ubaba wakhe ngoba uthwele igama lika baba. So kuyaziwa la ekhaya ukuthi lo ntombazana la ekhaya noma lo makoti wala ekhaya ubaba wakhe ubani. Manje lana ke kuthiwa malingcweliswe igama lakho. Kusho ukuthi ngamanye amazwi lo makoti wala ekhaya indlela azoziphatha ngayo ingasuke ithinte igama lika baba wakhe ngoba seliyaziwa igama ubizwa ngegama lika baba wakhe noma ngesibongo sika baba wakhe. Manje lokho kungathela ihlazo ubaba wakhe mangaba ezofika emzini azokwenza izinto ezingamahlazo. Manje lana ke sekuthiwe masikhuleka siqale simbize ngobaba bese kuthiwa mali into yokuqala uma ngikhuleka ekufanele ibe sengqondweni yami ubungcwele. Mangiqala nje ngithi ngiyokhuluma nalo baba lo, into yokuqala isicelo sokuqala nje iphathelene nobungcwele ngoba yena ungcwele. Kuthiwa ke la malingcweliswe igama lakho, akushiwo ukuthi makangcweliswe uNkulunkulu. Angikhuleki ngithi ngcweliswa uNkulunkulu, kodwa kuthiwa mangikhuleke mina ngicela ukuthi malingcweliswe igama lakhe. Ngobani? Ngoba mina ngibizwa ngegama lakhe, mina emhlabeni ngaziwa ngegama lakhe, mina emhlabeni abantu babona mina ababoni yena kodwa mina ngibizwa ngegama lakhe. Njengalo makoti lona ubaba wakhe abambona kagananga kulomuzi, akekho kulomuzi, usukile la ebehlala khona wasuka kubaba wakhe wazoba kuleli khaya, wazoba ingxenye yaleli khaya, wafika kuleli khaya ukuze kuleli khaya lande leli khaya kube nabantwana. Ubizwa ngegama lika baba wakhe, nawe ke nami sibizwa ngegama lika baba wasezulwini, kodwa futhi lo baba unegama. Kunaleli gama abantu ekumele bamazi ngalo ubaba wethu elingabalulwanga la kulomkhuleko. Akushiyo ukuthi lithini leli gama ekuthiwa malingcweliswe igama lakho. Manje ngicela ukuthi sike siqale sibheke ukuthi leli gama lika baba osezulwini ekuthiwa malingcweliswe ngubani kanti lo baba igama lakhe. Lo baba unegama, kodwa futhi sicela ukuthi malingcweliswe leli gama ukuze udumo lungezi kithi kodwa luye kuyena ngoba igama lakhe selingcwelisiwe. Umbuzo ukuthi ubani kanti igama lakhe? Abantu kufanele bamazi kanjani? Kufanele thina simrepresente kanjani lo baba lo? Uma sibheka uExodus 6
verse 2 no 3 siyathola igama lalo ekuthiwa asithi masikhuleka kuyena ubaba sithi malingcweliswe igama lakhe. Manje sidinga ukulazi ukuze sikwazi ukulingcwelisa, sazi ngubani igama lakhe lo baba, ngoba hleze abanye abantu abamazi. Hleze abanye abantu bayawukhuleka lo mkhuleko ukuthi malingcweliswe igama lakho, kodwa abalazi igama lakho ukuthi ngubani igama lakhe. Laphana ke kuthiwa uNkulunkulu wakhuluma kuMose wathi kuye, nginguJehova, ngabonakala ku-Abrahama naku-Isaka nakuJakobe njengosomandla. uNkulunkulu nginguJehova, ngabonakala ku-Abrahama naku-Isaka nakuJakobe njengosomandla. Uthi akasho ukuthi wabonakala engusomandla, kodwa wabonakala enjengosomandla. Kusho ukuthi kunaleli gama lakhe okuyena ngqo, kodwa izenzo zakhe zamveza engusomandla, engumnini mandla wonke, bamazi abantu engusomandla, kodwa unegama lakhe. Kepha ngegama lokuthi uJehova ngangingaziwa ngalo. Bebengamazi ngaleso sikhathi ngegama lokuthi unguJehova. Kunesizathu sokuthi angaziwa ngalelo gama ngaleso sikhathi. Uyazi yena ukuthi kungani leli gama azointroduce kuMose. Leli gama lokuba nguJehova angazi noma ulintroduce kuMose ngoba ezulwini sithola amalunga awu-24. Kuzwakala sengathi lo 12 useTestamenteni elidala, amadodana kaJakobe uIsrayeli. So lamadoda amathathu athi uNkulunkulu unguNkulunkulu wawo asiwatholi noma atholakala ngazuthi akabonakali lapha kulamalunga, kodwa mase qala leli gama lakhe ukuzi-introduce ngalo, kuqala la kuzoba khona namalunga khona, uyazi ukuthi wayenzelani. Uma sibheka futhi lapha ku-Exodus 3 verse 15 sisabheka igama lakhe ukuthi ngubani lo okuthiwa malingcweliswe igama lakhe. Kuthiwa lapha uNkulunkulu wathi futhi kuMose, yamangalisa le ndaba ngoba u-Exodus 6 lapha aqale ayisho le ndaba noma ayisho le ndaba ukuthi unguJehova wayengaziwa ngalelo gama. Kodwa lapha ku verse 15 ka-Exodus 3 kuthiwa uNkulunkulu wathi futhi, kube ngazi ukuthi manje useyiphinde okwesibili noma kaningana le ndaba yokuthi igama lakhe ubani. Uthi uza kusho njalo kubo abantwana bakwa-Israyeli uthi, uJehova uNkulunkulu wawoyihlo, uNkulunkulu ka-Abrahama noNkulunkulu ka-Isaka noNkulunkulu kaJakobe ungithumile kini. Yileli gama lami kuze kube phakade. Lesi sisikhumbuzo sami ezizukulwaneni ngezizukulwane. Yileli gama lami kuze kube phakade. Leli gama likaJehova. Leli gama likaJehova sisazoke sichaze ngokweTestamente elidala. Likhona leli gama ngokweTestamente elisha. NgokweTestamente elisha sithola ukuthi ngegama likaJesu uma sikhuleka egameni lakhe noma yini esicelayo sizoyenzelwa. Abafundi beNkosi uJesu sebebuyele eNkosini uJesu lapha kuLuka 10 babuya bejabula bethi ngegama lakho
amadimoni ayasithobela ngoba leli gama liyisikhumbuzo ezizukulwaneni ngezizukulwane. Kodwa la uthe unguJehova sikakafiki sigxile kakhulu endabeni yegama lenkosi uJesu ukuthi kusukela phi ke size sikhuleke egameni lenkosi uJesu. Manje ke singene ephuzwini lesibili ke besiphendula umbuzo wokuqala nje ukuthi ngubani noma lithini leli gama esithola ukuthi kumelwe lingcweliswe. Sitshelwa ukuthi masikhuleka asithi malingcweliswe. Sizocela kuNkulunkulu ukuthi malingcweliswe leli gama. Phuzwi lesibili ke lithi igama likaJehova ubaba osezulwini aliphathwa ngeze. Ngoba uma uliphatha ngeze kusho ukuthi awulingcwelisi kodwa uyalingcolisa. Akuvunyelwe ukuthi uliphathe ngeze igama lakhe. Exodus 20 verse 7. Ungaliphathi ngeze igama likaJehova uNkulunkulu wakho. Ngokuba uJehova akayukumiyeka oliphatha ngeze igama lakhe. Ungaliphathi ngeze igama likaJehova. Ngokuba uJehova akayukumiyeka oliphatha ngeze igama lakhe. Mayiqhubeka khona lapha ku-Exodus 20 uthi ngokuba mina Jehova ngiuNkulunkulu nomhawu. Yazi mawunomhawu unesikhwele ufuna ukukhonzwa yena yedwa. Manje leli lakhe igama ngoba unesikhwele nomhawu ngegama lakhe awukwazi ukuliphatha ngeze. Siyatshelwa la ukuthi angeke uJehova amyeke oliphatha ngeze igama lakhe. Akukhathaliseki ukuthi ubani. Hayi akunandaba ukuthi ubani lo oliphathe ngeze igama lakhe. As long as uliphathe ngeze wena ungumntwana kaNkulunkulu, ngingumntwana kaNkulunkulu, ngithi ngibizwa ngegama lakhe, ngibizwa ukuthi mina ngingumntwana kaNkulunkulu, uJehova ophilayo odala izulu nomhlaba, bese izenzo zami ziphike ukuthi mina ngaphakathi kwami nginoJehova. Ukuliphatha ngeze lokho igama likaNkulunkulu. Yabona umuntu ongakholwa uNkulunkulu angamyeka enze isono esithize, amyeke nje kuthuleke kube ngazuthi akwenzeke. Kodwa umuntu obizwa ngegama likaNkulunkulu enza isono bese uNkulunkulu njengoba eshilo ethi ngeke amyeke oliphatha ngeze igama lakhe. Ngoba lo ongakholwa akaliphathi nakuliphatha igama likaJehova. Manje uphephile ekuthenini yena uzwekwa ngoba akaliphathanga ngeze, wonile nje akazange aliphathe ngeze. Kodwa ongumntwana kaNkulunkulu ebizwa ngegama likaJehova abese enze izinto ezizohlambalaza igama likaJehova, ngeke uNkulunkulu amyeke. uNkulunkulu uthe kuDavide mangabe esejezisa uSawule esemkhipha uSawule ebukhosini, wathi ngoDavide ngimtholile owenhliziyo yami. Owenhliziyo kaNkulunkulu ebizwa ngegama likaNkulunkulu. Ngenxa yalokho uthe uma ona uDavide uNkulunkulu akazange amyeke kodwa wamjezisa. Umjezisela nje ukuthi wenze ukuthi izitha zikaJehova zimhleke uJehova. Zithi kuJehova, nangu phela obizwa ngegama lakho. Umbonile wenhliziyo yakho sekusho amadimoni noSathane. Umbonile lo wenhliziyo, uthe wena ngwenhliziyo yakho. Ubizwa ngegama lakho. Umbonile ukuthi wenzeni.
ngamanye amazwi uDavide ngokwenza kwakhe wayeliphatha ngeze igama likaJehova. uNkulunkulu akamyekanga Davide. uDavide uze wayiphucwa ubukhosi indodana yakhe ayizalayo ngenxa ukuthi uNkulunkulu engamyekanga. Nawe nami uNkulunkulu ngeke asiyeke uma siliphatha ngeze igama lakhe. Ngakho kumele siqaphele, ngakho kumele kube into yokuqala leyo, isicelo sethu sokuqala leso ukuthi inkosi sisize ukuba singaliphathi ngeze igama lakho. Ngoba la siyatshelwa kuleli verse ukuthi masicele ukuthi maliphathwe ngobungcwele igama lakho. Okuwukuthi ngamanye amazwi ngokwethu ngawethu amandla asikwazi ukuliphatha ngobungcwele igama lakhe. Sidinga ukuguqa kuyena simcele ukuthi asisize silekelele ukuthi siliphathe ngobungcwele igama lakhe. uPetro washo ngegunya ngokuzazi sithi mina ngishokoze bese kufeni ngiyokulandela Nkosi, ecabanga ukuthi ngawakhe amandla uzokwazi ukwenza, kodwa engacelanga kuNkulunkulu lawo mandla wehluleka. Nathi singacelanga amandla kuNkulunkulu ukuthi silingcwelise igama lakhe, ngeke sikwazi ukulingcwelisa. And mase sihlulekile ukungcwelisa ngeke asiyeke soze songena emgodini. Uyobona enhlanhla mangaba ekwazile ukuthi akujezise kulomhlaba, angakuyeke kulomhlaba kunoma akuyeke akujezise kulesa sikhathi, kodwa angeke amyeke ukumjezisa umuntu ohlambalaza igama lakhe. Ngisho noMose, uMose wakwazi ukuthi akhuleke kube sengazi ukuthi uNkulunkulu uyaphenduka lokho abese kunqumile. Very powerful man of God. Umuntu ongathi impela angazi ukuthi ubani ngamfanisa noMose. uNkulunkulu wamkhulumela uMose kuMiriam, wamkhulumela wazi kwafa okhora. Lapha koMiriam bethi nawu nangu uMose ke manje sewuthatha owesifazane waseTopiya. uNkulunkulu wamlwela kwajeziswa laba abakhuluma kabi ngoMose. Kodwa uMose ngolunye usuku abantwana bakwaIsrayeli beswela amanzi, wathi uNkulunkulu lishaye idwala, walishaya uMose idwala kwavela amanzi. Kwahamba kwaphinde kwaphela amanzi futhi, noma kwaba amanzi ababayo. Bakhala abantwana bakwaIsrayeli bathi usikhiphelele eGibhithe. Bakhala kuAaroni, bakhala kuMose. uMose noAaroni bahamba baya etendeni lokuhlangana beyokhala kuNkulunkulu. Bona kukhalwa kubona bayasolwa, mabesolwa bona baya kuNkulunkulu. Wena mawusolwa ngabantu wenza njani? Uyaya yini kuNkulunkulu mawusolwa abantu noma ubasola back nawe ulwe nabo? Bona uMose noAaroni bavele baya lapha etendeni lokuhlangana, inkazimulo kaNkulunkulu yabonakala lapho. Yabona ngesikhathi abantu bekuhlupha bekusola, wena uya kuNkulunkulu usuzohlangana nenkazimulo kaNkulunkulu. Bayakusiza, bakususa lapho kade ukhona. Ubungekho ebukhoneni kaNkulunkulu ngaleso sikhathi ngqo. Yebo ungumntwana kaNkulunkulu kodwa kunale position ubungekho kuyona. Ukukusola kwabo abantu kwesinye isikhathi kukwenza ukuthi wena uye kuNkulunkulu. Mabefika kuNkulunkulu, uNkulunkulu uthini? Uthi khuluma nedwala. Alisashaywa manje idwala, sekukhulunywa nalo. Yaxolisa ngokudlule ngathi ena abalikhombe ngenduku. Cha, kwathiwa khuluma nedwala. Becomplain abantwana bakwaIsrayeli, uMose ecasukile ngenxa yokucomplaina kwabo. Walishaya kabili idwala. Kwagobhoza amanzi, agasha amanzi. uNkulunkulu wamthukuthelela uMose benoAaroni. Wathi Mose noAaroni ngeke nisangene eKhenani. Uma ufunda lapha kuDeuteronomy ngithi isahluko 3, uthi uMose
ngamncenga uNkulunkulu ngithi akumngenise nje eKenani ngeke ngibone nje lelizwe leli ngeke ngibone iLebanoni uthi uMose uNkulunkulu wangithukuthelela wathi ngingabe ngisayikhuluma le ndaba ngamanye amazwi kusho ukuthi mase kukhulumile into uNkulunkulu kunezinto ngathi uyazicela kuyena ube usuzixabanisa nayo kusho ukuthi neminye imithandazo uMose wayekhuleka uNkulunkulu amphendule emva kwaleso sikhathi kodwa ngenxa yokuthi engalingcwelisanga igama likaNkulunkulu phambi kwabantwana bakwaIsrayeli yileso sijeziso sikaMose ukuthi akalingcwelisanga igama likaNkulunkulu uNkulunkulu akamiyekanga uMose wamjezisa kulomhlaba njengoba lisho izwi ukuthi akanakumyeka uthi ungaliphathi ngeze igama likaJehova uNkulunkulu wakho ngokuba uJehova akakumyeka uliphatha ngeze igama lakhe akamyeki akukhathali ukuthi ubani usumsebenzele kangakanani uNkulunkulu wamenzelani kwavuka abafileyo kwenzakala ini na waqala nje waliphatha ngezigama lakhe sekubhedile losithola isijeziso ngeke hayi ngeke phuzu lesithathu sikhuleka kuJehova singcwele yikho isicelo sokuqala sithi malingcweliswe igama lakho kuze kube khona la isho khona inkosi uJesu ithi lapho uhambisa khona umnikelo ukhumbula ukuthi umfowenu unamagqubu nawe shiya phansi umnikelo ubuyisane nomfowenu oqala andikuba uyonikela kuNkulunkulu okuwukuthi ngamanye amazwi lento ikhumbulayo ikukhombisa ukuthi awukho ngcwele awamukelekile phambi kwaNkulunkulu ukuthi wena ungawuhambisa lo mnikelo awulungile phambi kwaNkulunkulu asekakakhuluma ukuthi wena uqobo lwakho ngumnikelo yini cha lo mnikelo owuhambisayo kufanele uthi wena uhambisa umnikelo ube ungcwele kufanele uthi wena uhambisa kweshumi ube ungcwele ngiyezwe emabandleni kugijinyiswa indaba yokweshumi kodwa ubungcwele akugijinyiswa uthola abantu abasizakala bathi abantu siyanikela kweshumi kodwa sisizakala awenzeke umehluko ngoba ayichazwe indaba ukuthi andukuba uyonikela qala uzingcwelise qala yikho kuyinto yokuqala kulomkhuleko eyisicelo sokuthi makungcweliswe qala igama lakhe ngoba moyonikela ngento wena ungekho ngcwele awulingcwelisi igama lakhe futhi moyonikela ngento enesici awulingcwelisi igama lakhe yikho nompristi umpristi omkhulu endaweni engcwele ubethi uma eyonikela engazihlambululanga yena afele khona lapho kusho ukuthi onikelayo nomnikelo ngokubili lokhu kumele kube ngcwele njengalokhu uNkulunkulu engcwele wanikela ngenkosi uJesu nayo ingcwele iBhayibheli lisitshela kahle lapha kwabaseRoma 12 uverse 1 ukuthi nikelani imizimba yenu ibe ngumnikelo ongcwele kusho ukuthi kwakhona lokuthi ngiyokhuleka ngiyozinikela kuNkulunkulu kungumnikelo khona lokho yikho ke kuqala kufanele ngiqale nje ngilungise indaba yokungcwele kuqala mangiqala ukukhuleka ukuze hleze uNkulunkulu angangikhumbuza ukuthi hey awukakabikho ngcwele wena nazi izinto ekumele uzilungise ukuze ngigcine sengiphendula inkulumo yethu noma yebo inkulumo yethu ilunge ngoba ngihlale ngisho ukuthi umuntu mayekhuleka akusiyona i-one way uyakhuleka acele bese uNkulunkulu ayaphendula ungajabula yini wena ekhaya endlini yakho njalo nje kuhlala kuwena nje ukhulumayo ma unendoda wena nje uhlala ukhuluma endodeni yakho indoda ayiphenduli ma unomfazi wena nje uhlala ukhuluma kumfazi nomfazi akaphenduli akuyona i-relationship leyo ephilayo
I-relationship ephilayo kuyaphendulwana. Mawukhuleka kuNkulunkulu yakuphendula yini? Noma kuyathuleka nje. Mhlambe kuthuleke nje ngoba inkinga isebungcweleni ukuthi igama lakhe awukakaliphathi ngobungcwele, alikakangcweliswa kuwe. Leli gama uhamba ulithwele njengalo makoti, uthwele igama likaBaba. Kodwa manje izenzo zakho zihlaza uBaba. Ngikhule noma ngikuzwa ngendaba mina, angikubonanga ngamehlo ami. Intombi bezihlolwa, zihanjiswe ziye kwaNkosi. Ma zibuya kwaNkosi ebuye ithwele noma iphethe iduku elibomvu, kuyacaca ukuthi ayisaphelele. Bekudinga ukuthi ubaba wentombi, ngoba lihlanjalaziwe igama lakhe, akhiphe inkomo ajeziswe, akhiphe inkomo ayise kwaNkosi. Ujeziselwe okokuqala ukuthi nje ingane yakhe itholakale ukuthi akusiyona intombi, ihlazo libuyela kuBaba. Bese kuyojeziswa uBaba, njengoba amadimoni ahleka uBaba manga umntwana kaNkulunkulu ona. Yasibona isijeziso ukuthi sigcina siya kuphi? Yikho ke kumele sikhulekele lokho ukuthi uNkulunkulu asisize lingcweliswe igama likaBaba uNkulunkulu. Sekulelo phuzu nje, amaHubo 96 verse 8 kuya 10. Mnikeni uJehova inkazimulo yegama lakhe. Nanzo into efuneka kuthina, thina esibizwa ngegama lakhe, ukuthi masimnikeze uJehova inkazimulo. Enlenkazimulo ngegama lakhe, ibelonga egameni lakhe. Ilento kumele siyenze thina ukuthi simnikeze uJehova. Nilethe iminikelo, ningene emagcekeni akhe. Yezwa ke, manje sizongena kanjani emagcekeni akhe singekho ngcwele? Ngoba yena ungcwele, njengoba engcwele nje ungumlilo oqothulayo. Njengoba engcwele nje uthe eJerusalema yena uzoba lugange lomlilo. Manje thina kuthiwe masingene emagcekeni akhe, kanti yena wenza izikhonzi zakhe zibe ilangabi lomlilo. Kusho ukuthi masiyilangabi lomlilo sesingcwele, asikwazi ukuba ilangabi lomlilo njengaye singekho ngcwele ngoba ungcwele. Manje sidinga ukuba ngcwele bese siyokwazi ukuthi ke mase singcwelisile igama lakhe samnikeza inkazimulo, singena emagcekeni akhe. Sikhona kulomhlaba kodwa singena emagcekeni akhe esezulwini. Kanjani? Uthi uNkulunkulu, mina uNkulunkulu ngihlala endaweni engcwele, nakuyo inhliziyo exhobozekileyo. Kodwa akangikho ke manje enhliziyweni exhobozekileyo, ngisendaweni engcwele. Okuwukuthi uNkulunkulu uhlala ezulwini lapho kungcwele khona. Kodwa mina uma ngizingcwelisa, kumenza uNkulunkulu ukuthi athi esezulwini aphinde abe ngaphakathi kimi. Ngoba ngithi mina sengizingcwelisile, sengingcwele. Manje kwenza ukuthi mangikhuleka kuyena, ngikhuleka noNkulunkulu okhona la. Yezwa ke, noNkulunkulu engikhuluma naye ula kimi. Angikhuleka umkhuleko ekusafanele udabule uthuye emazulwini ngoba vele yena uqobo lwakhe ukhona la. Angithi ngcwele mina, uthe yena uhlala endaweni engcwele. Yabona uma ufuna ukuhlala noNkulunkulu, iyodwa indlela yokuhlala noNkulunkulu ukuthi nje uzingcwelise nje kuphela. One way. Yesibili ukuthi ke inhliziyo yakho ithobozeke njengoMose noAaron. Inhliziyo zabo zathobozeka mabehlushwa belokhuza kukhononwa kubona. Benze njani? Entembeni yokuhlangana. Kwabenza lokho ukuthi baye la bezohlangana khona noNkulunkulu. Kodwa ke sisendaweni yokungcwele. Khulekani kuJehova, nihlobe ngobungcwele,
Yabona noma nihlobe ngobungcwele. Ngesikhathi ngikhuleka kuNkulunkulu kufanele ngiqinisekise ukuthi ngihlobe ngobungcwele. Yikho lokungcwele kuyinto yokuqala, isicelo sokuqala. Kuthiwa i-model prayer, i-pattern ekumele sikhuleke ngayo. Kusho ukuthi in my mind mangiyokhuleka kufanele ngiqinisekise ukuthi number 1 ubaba wami lo ngikhuluma naye. Angilihlambalazi igama lakhe, kodwa ngiyalingcwelisa, ngingcwele and ukimi, and mangihlolisisa ukuthi ikhona yini into engihlukanise nayo. Ngoba kuyizeleze ukuthi ngikhuleke kanti angikho ngcwele. Uthola masikhuleke kuJehova sihlobe ngobungcwele, singcwele ngapha all around, ingekho indawo engekho ngcwele. No, all around singcwele. Thuthumela ebusweni bakhe mhlaba wonke. Yabona uma ngiya kuNkulunkulu ngazi ukuthi ngiya kulo odale izulu nomhlaba. Ngesikhathi ngiya ngobungcwele umhlaba wonke mawuthuthumele phambi kaNkulunkulu. Lento le yenzeka abantwana bakwaIsrayeli bese Babeli. Lapho uDaniel ephonswa emphandweni weingonyama. Lithi iBhayibheli inkosi ayilalanga, ayehlelwanga ngokuthoba, ngoba uDaniel wayezingcwelisile phambi kaNkulunkulu. Wayehlobe ngobungcwele. Lobu bungcwele bakhe benza ukuthi umhlaba wonke uthuthumele, iBhabheli lithuthumele, inkosi yakho lithuthumele ingafikelwa njena ukuthoba. Kwashintsha izinto eBhabheli ngenxa umuntu wayezingcwelisile phambi kaNkulunkulu. Umhlaba wonke ubengcwele, noma umhlaba wonke uthuthumele phambi kaNkulunkulu. Lento lena yenza ukuthi mase kufika umoya ongcwele ngosuku lwePentecost, abantu ngisho nalabo bantu okungenzeka ngicabanga ukuthi phakathi kwabo mhlawumbe abanye babemkhaphela uJesu noma bambulala bamgwaqe. Kodwa sekukhuluma uPetru sekwehla umoya ongcwele ngenxa ukuthi babemkhonze ngobungcwele. Wonke lo 10 days bemkhonza lapho uNkulunkulu belindise thembiso. Asihlabeke amadoda, basihlabeka abantu. Bathi madoda sokwenze njani? Pho sokwenze njani manje? Sesizwile le ndaba. Ngobani abantu ababekuleyo ndawo bekhuleka. Bakhuleka kuJehova behlobe ngobungcwele. Kwashintsha izinto, umhlaba wathuthumela. Umhlaba wonke ababekuwona kuleso sikhathi wathuthumela. Bonke abantu abezwa lawo mazwi bathuthumela. Ngoba bakhuleka kuNkulunkulu behlobe ngobungcwele. Yini lento efunwa uNkulunkulu le? Yini lento uNkulunkulu asifundisa yona ngalo mkhuleko? Ukuthi ngempela uma siza kuyena kumele sihlobe ngobungcwele. Thabani phakathi kwabezizwe. uJehova uyinkosi. Verse 10 kuthiwa thabani. Ngamanye amazwi yabona umntwana kaNkulunkulu noma ehamba phakathi kwabezizwe kodwa okhona bekaNkulunkulu kumenza ukuthi athabe noma athokoze, azi, akhulume enhliziyweni yakhe athi uJehova uyinkosi. Kodwa ke thina ngoba ke sesiphile esivumelwaneni esisha noma eTestament elisha sithi uJesu Kristu uyinkosi. Izwe lihlala liqinile lingenakushukunyiswa. Uthetha amacala ezizwe ngobuqotho. Yabona mangaba simkhonza uNkulunkulu siphakathi kwabezizwe sithi uJehova uyinkosi, lokho kulenza izwe ukuthi lihlale liqinile lingenakushukunyiswa. Lingeke lishukunyiswe uSathane, lingeke lishukunyiswe nanoma yini, ngoba kuhlezi abantu phakathi kwezizwe abathi uJesu Kristu uyinkosi noma uJehova uyinkosi. Lento lena sibona ma iSodoma neGomora lona phambi kaNkulunkulu ukona kwalo kuze kukhuphukele kuNkulunkulu. uLoti ebe ekhona kulelo lizwe lelo.
bese kwenzeke uAmos 9 Amos 3 ngicabanga ukuthi verse 9 elithi iBhayibheli uNkulunkulu akenzi lutho engatshelanga izikhonzi zakhe abaprofeti. Kuthema esebona lokho esemnquma uNkulunkulu uzolibhubhisa iSodoma neGomora, watshela isikhonzi sakhe uAbraham wathi ngingayenza kanjani into enkulu kangaka ngingamtshelanga uAbraham umntanami, ngoba kunezinto ezenzekalayo mazenzeka lezo zinto noma zingekenzeki uNkulunkulu uyasitshela. Njengoba sazi nje ukuthi inkosi uJesu isizobuya. Kuke kwangifikela nami kulezi insuku kwagcwala ngilele ukuthi inkosi uJesu isizobuya. Kwafika kumina kwangazi ukuthi isifana nomuntu osesendleleni. Yabona umuntu masothi useyaphuma manje la sekuleyo ndlela. Lokho ke kungifikele ebusuku ngilele. Wathi ke ngingayenza kanjani leyo nto ngingamtshelanga umntwana wami. Lokho kuumusa kaNkulunkulu ukuthi mayezokwenza utho atshele umntwana wakhe, ngoba lokho kungenza umntwana wakhe ukuthi asukume aguqe ngamadolo anxuse kushintshe izinto. Njengalokho uAbrahama kusukela ngaleso sikhathi esetsheliwe wanxusa. uNkulunkulu mayekutshela utho ngento ezokwenzeka ukutshelela ukuthi nxusa. Akakutsheleli nje ukuthi hlala urelax wahamba utshela abantu hey phela uNkulunkulu uthe kuzoba nje kube nje uhamba uphuquza indaba. No, ukutshelela ukuthi nxusa. Ukunxuseni kwakho unxusa uhlobe ngokungcwele. So truth nawe lokho kukusondeza kakhulu kuNkulunkulu. Wakhona lokho nje ukuthi ukutshele lokho ukusondeza kuNkulunkulu. Wanxusa wathi uma ngabe khona bawu50 uzolibhubhisa yini iSodoma neGomora? Uthi uNkulunkulu cha. Ngikushisa yini ke lokho? Yileli gama ukuthi izwe lihlala liqinile, kuthiwa thabani phakathi kwezizwe uJehova uyinkosi. Izwe lihlala liqinile. Ngamanye amazwi uma kukhona abangcwele bakaNkulunkulu ezweni, izwe lihlala liqinile. Ngamanye amazwi njengoba wayethe uNkulunkulu uma khona bawu50 kwazi ucishe kwafika ku10 noma angisakhona 10 15 into eyilapha. Futhi la lizoma iSodoma neGomora lingabhujiswa ngenxa yabantwana bakaNkulunkulu abakhona ezweni. Bese ke ngoba phela abantu basezweni bayiziwula, ngoba phela lithi iBhayibheli uqala kokuhlakanipha kokumesaba uJehova. Bayasihlasela, abasifuni, abazi ukuthi izwe limi ngaphi. Uma kusuka thina basenkingeni. Yabona inkosi uJesu mase ifikile uzolanda ibandla, bazokhala bazofisa ukufa kungafiki. Kuzoba buhlungu bengazi ukuthi lobu buhlungu bulethwe ukuthi abasekho abantwana bakaNkulunkulu, izwe seliyantengezela manje. Lihlala liqinile nje kungenxa yabantwana bakaNkulunkulu. Kodwa bona bakubone lokho uSathane ufihlile emehlweni abo. Amahubo 99 verse 9. Mphakamiseni uJehova uNkulunkulu wethu, nikhuleke ngasentabeni yakhe engcwele. Sikhuleka kuphi? Ngasentabeni yakhe engcwele. Asikhuleke noma yikuphi. Ngamanye amazwi sibizelwe thina ekutheleni kahle kahle sikhuleke kuNkulunkulu. Kodwa ukukhuleka kwethu kuNkulunkulu akusiza ukuthi sikhuleke kuyena singekho ngcwele. Le ndaba isitshela le pattern inkosi esifundisa yona yokukhuleka ukuthi nje sithi siyoqala siyokhuleka kanjani, ingqondo yethu igcwele ukuthi nje ngingcwele yini phambi kwaNkulunkulu. Ikhona yini into engiyaziyo engenza ukuthi ngingabi ngcwele. Nikhuleke ngasentabeni yakhe engcwele ngokuba ungcwele uJehova uNkulunkulu wethu. Endiyakumangalisa le ndaba yobungcwele esikhuluma ngayo namhlanje, ngoba noma umpostoli ukhuluma indaba yobungcwele ubuye esibhedlela ebusuku uNkulunkulu akangamvumela ukuthi alale engakhulumanga indaba yobungcwele. Hayi lento ayifuna kithi kuNkulunkulu bazalwane. Yabona la entabeni indlu kaJehova kuyabonelela.
njengoba sihlaselwe kangaka nangokugula ingoba uNkulunkulu ufuna ubungcwele kukhona la ifuna ukusipha khona abazali and ufuna ukuthi siqale sibe ngcwele bese sifaka kule ndawo ufuna ukusifaka kuyona. So simelwe ukuba ngcwele. Sengiphetha noma ke sesiphetha ke ngendaba yethu. Izikronike zesibili sahluko 7 verse 13 no 14. Kuthiwa uma ngivala izulu ukuba kungabikho mvula noma ngiyaleza isikhonyane ukuba sidle izwe noma ngithuma isifo phakathi kwabantu bami. Yalibona leli gama lokuthi uNkulunkulu uthi abantu bakhe. Ngoba sithwele igama likaNkulunkulu sibizwa ngabantwana bakaNkulunkulu ukuthi nje abantu abambona uNkulunkulu ngoba bengambona uNkulunkulu kusho ukuthi kugqama igama lakhe. Yikho ke kufanele kube igama lakhe ke elimngceliswayo ngoba vele abantu ngeke bambone uNkulunkulu. Ngoba akekho ngambona phile kulomhlaba. Verse 14 bazithobe abantu bami ababizwa ngegama lami. Yabona ke thwala igama likaNkulunkulu. Futhi uma ubizwa ngegama likaNkulunkulu kufanele uzithobe. Bazithobe abantu bami ababizwa ngegama lami. Bakhuleke bafune ubuso bami. Hayi ngoba umkhuleko wona kumntwana kaNkulunkulu uyiqoqo. Umkhuleko kumntwana kaNkulunkulu awusiyona ioption. Kuphela sikhuleka ngokuzithoba. Sifune ubuso bakhe uNkulunkulu. And lapha kuJeremiah 29 verse 12 bathi uNkulunkulu niyakungifumana uma ningifuna ngenhliziyo yenu yonke. Ithi Nkosi uJesu baningi baphile lana ungena ngesawencane. Baningi bazama kodwa bayehluleka ngoba abakazami ngenhliziyo zabo zonke. Baphenduke ezindleleni zabo ezimbi yakuzwa ezulwini. Kusho ukuthi uma singaphenduke indleleni zethu ezimbi ngeke ezwe ezulwini and kumenza lokho ukuthi abesezulwini thina sibe phansi. Kodwa uma sizingcwelisa kumenza ukuthi asuke ezulwini noma ke ahlale ezulwini kodwa futhi athe esezulwini abe ekithi ngaphakathi kithi umoya wakho engcwele. Okuwukuthi kumenza ukuthi asithumelele umoya ongcwele ngoba sesizingcwelisile thina. Sesivule indawo kamoya ongcwele azohlala kuyona ngoba yena ungcwele. Mayese ngaphakathi kwethu ke sikhuluma naye ela. No need of traveling kwenye indawo no. Uthi ke uma ngaseshiya indlela zethu ezimbi uyakuzwa esezulwini athi ngithethelele isono sabo ngiphilise izwe labo. Izwe nje leli siphila kulona liphiliswe ukuthi nje sishiye izono zethu indlela zethu ezimbi. Yilokhu kungcweleke abufunayo ke uNkulunkulu. Okuwukuthi singakaceli ngoba kwazi yonke into esiyidingayo singakaceli kuyena. Angithi manje singcwelisile. Ula kithina njengoba sela kithina ke useyazi thina esidingayo. And usezokwenza okufiswa izinhliziyo zethu. Ngoba ula ngaphakathi. Yona ke indaba yethu ke namhlanje nje. Ukuthi sesishilo sathi babothe sezulwini. Sesimazi engibaba wethu. Into esikusalele ke manje siyacela ke manje ukuthi Nkosi sisize ukuthi lingcweliswe igama lakho. Lingcweliswe igama lakho ngeimpilo zethu. Abantu balingcwelise igama likaNkulunkulu. Abantu bamazi uNkulunkulu ukuthi ubani. Ngiyakholwa ke ukuthi ngeviki elizayo sisazoqhubeka nendaba yokungcweliswa kwegama likaNkulunkulu. Khona kakhulu sisagxile endabeni eTestament elidala. Angazi ukuthi indaba yokungcweliswa ke sizohamba sigcina kuphi.
Jesu Kristu inkosi. Sicele ubaba Mabasa sikhulekele. Ilizwi lakho likhulumile uNkulunkulu wethu, siyayazi noma siphuma lapha phakathi kwale ndawo, yiwe uzohamba kunathi uNkulunkulu wethu. Siyakubonga uNkulunkulu wethu ilanga nelanga ngalezi usenzela zona. uNkulunkulu uhlala unathi. uNkulunkulu liyangena ilizwi lakho phakathi kwenhliziyo zethu, lisebenza ngesimangaliso. Sibonga wena uNkulunkulu wethu lokhu usenzela sona. Ilanga nelanga uba nathi, isuku ngesuku uba nathi. Siyakhumbula ngezinto zonke lezi usenzela zona ngegama likaKristu Jesu. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi.